Before naye athola le live, because naye he was testified. Khumbula ngani, naye he was baptized by uJohn emfuleni waseJordan, angithi? That's why naye Johan wafakaza ngaye ukuthi ukhona lomkhulu kunami lotako. But naye bekangamati ukuthi ngibani, yabo. But wathi nakabhabhatisa laphana, wabona kuvuleka amazulu, kwehla spirit lesime kwelijuba, sehlela kule ndodana. Ngilapho yathola khona indawo. Kahle kahle, nakukhulunywa ngendodana kaNkuluNkulu, kukhuluma ngalomoya lo unguChrist. That is why as Christianity, ngilapho kwacala khona iChristianity. That is why as Christianity sithi sine Trinity, yebo. The Father, the Son and the Holy Spirit. I-Holy Spirit sayishiywa nayo ngubani? UYesu. Naseyena enanjani a ashiya lenyama, ngoba naye bekumele ayishiye lenyama ukuze kutoba nalesigcwalisekiso salesithembiso sokuthi vele livuko likhona. Jesu kahle kahle bekente kutosigcwalisela ukuthi livuko likhona. Yebo, ngoba wavuka. Up until today singathi nje Jesu ufile, Jesu Christ. Whether can you say Jesu Christ wafa wangavuki? Mina, I can't say anything about scripture because angisati vele. Yeah, so I'll be lying kwanyalo. So that's the reason lesinye isikhathi ngihlala but ngisengafika ukuthi ngidwele kakhulu kwe scripture, you understand? Why? Before scripture there was life. You understand? Ngifisa ku understand deep about the life before scripture. Khumbula ngithe mina scripture is just a written word. There was a spoken before the written word. So lo bekukhulunywa kushicelo letu scripture, even though kungekho konke lo bekukhulunywa, yabona nyalo lesikhuluma, asithi there's a right, angeke aze kubhale konke lesikhuluma. Yeah, that's Yabo. true. So scripture is just the lo lokukhulunyiwe, yebo. So those are the reference yaletinto lebetendeka to scripture. So bekwenteka ngalendlela le lesi le kusibhalele ngakhona, lesibhalule ngakhona lapha kule scripture. So into lengingayisho ukuthi Christ livuko salibona ngaye and salibona ukuthi likhona, liyenteka, because even Apostle Paul, na ungafunza le story sakhe, Apostle Paul bekangavani nema Christians. Dabe bahambisa live la Yesu, bekababopha okanye bekababulala, but yena washintsha along the